Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele. Bafowethu, yazi ngithule lapha ngiyabuka ezimnyama, i-Orlando Pirates phecelezi, ukuthi noma idedele abadlali abangaka kwisizini eyodwa. Kuyathusa lokhu, yabo, kuthusa kakhulu. Abadlali abadedelwe eBhakaniya nje baningi kakhulu iy'ngane zakwethu, koda bebaningi kanjalo angazi ngibadedela ukuthi badedela nga-one, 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 nga-two, yikho kugcina kungabonakali ngathi baningi badedele. Ngibuka nje lapho kufike kwaba uMabaso, uMabaso imdedele-ke eBhakaniya njengoba nazi nonke-ke nje yabo, uyi-free agent yabo. Kuzoba uThabiso Libizo osegijima lapha kweStellenbosch njengamanje. Kuzoba uMofokeng, umfana omncane-ke njengoba siyamazi-ke sonke bathi i-president wama-two K yabo, ohambile kule uyodlala khona lapho ayodlala khona impela. Kuzoba uSipho Mbule, uMaster Chef, ngicabanga ukuthi siyamazi sonke-ke uMbule ube ney'nqushunqushu nezimnyama yagcina yamdedela-ke iPirates. Kuzoba uShandu, ya uShandu-ke hhayi bekumele vele imdedele. Kuzoba-ke uSabelo Risabaja, uThabiso Sesane ngeke nangumjabha. Kuzoba futhi uSalelo Risabaja, ya lona angimazi kahle-ke iy'ngane zakwethu kodwa nje naye kuyakhomba ukuthi imdedele eBhakaniya. Kuzoba-ke uSiyabonga Dlozi, ngiyacabanga abafana abancane-ke laba ababuya le ngaphansi kwi-development ngoba akukho esike sakuzwa ngoba noma sakubona ngabo. Kuzoba-ke uKota nakhona ngiyacabanga ukuthi abafana abancane laba. Kuzoba uKhumalo laphana, uSinwabo Khumalo, nabo futhi ngicabanga ukuthi iy'ntwana ey'sethe ukuba ncanyana. ONgibha nabo yibo abafana abancane laba. O-Green, hheyi iy'ntwana ey'ncane. Kuzoba-ke ubani, uKing Vidi, umfana bemuhle kakhulu-ke ebholeni lona. Ngicabanga ukuthi ube nebhadi lapha kuBhakaniya, angazi kwenzakaleni. Eyi, bengifisa ukuthi iy'mpukane ziyithole i-out efana naleyana kodwa akusenzekanga-ke, yebo, akusenzekanga-ke azange samthole. Kuzoba-ke uMiguel Gibelto, loyana ngicabanga ukuthi nguye omunye futhi ongazange aba nenhlanhla lapha kwezimnyama uGilberto, azange nje aba nayo impela inhlanhla. Kuzoba uMelissi Buthelezi, naye ungomunye engicabanga ukuthi lifike lamsinda kakhulu kwijezi leBhakaniya, lifike lamsinda laba ngaphekwakhe. So azange nje aba nomthelela omtheni kwiBhakaniya kodwa kuhambe enawo amakhaphu kwezimnyama. Laba abakwiloni-ke bathi ubani, uMashiloni, hhayi ukwiloni, no-Aphiwe Bhilidi ukwiloni. So nje hhayi iBhakaniya idilizile, ngicabanga ukuthi idilize one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 abadlali abadilizwe iPirates. So nje eyi idilize kakhulu emnyama kodwa-ke sithi hhayi emnyama lisebenzile kulaba abasebenzile. Kodwa noMbokazi uyashoda lapho, uMbokazi phela naye noba uhambile. Ya, noMbokazi kumele ebekhona lana. Danko iy'ngane zakwethu.